Guys, here is a fun fact. Did you know that most people can't lick their own elbow? I bet you're also trying it right now, and you've just realized it's very hard. That's exactly how I felt when I was trying to set up a website for my own brand. It was a very hectic experience, and it was costly and very, very, very slow. And I know Sibaningo have been through the same problem. But here I am, taking a walk in the park. Hey, but do you remember Odoo, the one platform with all the apps you will ever need to manage your business efficiently? Don't tell anyone this. I'm not even a designer, but with Odoo, it was just as easy as taking a walk in this park. It's simple as dragging and dropping blocks, which you can customize by adding your own text, images, videos, and you can even change colors, font, make animations, and if you happen to get stuck, ChatGPT is there to give you AI-powered suggestions. And here is my gift to you. Your first step on Odoo is free for life, which means you will get a website with hosting and support, and you will get a free custom domain name for the first year. It's unbelievable, right? Bringing your brand online has never been this easy. Siyabonga kakhulu ku-Odoo. Just click that link on my description and get started right now. Maye! We! Wase! Wamubi! We! Nufane! Yokuthagatha maye wekinehlungu njengokuba mombe uthola ukuthi umumbe ngalendlela ukuthi abantu bonke bayakujaja bayakusisa lapho uthola ukuthi wona uthanda ukuba umumbe usubekezela ngoba uwena ubekezela kodwa abantu vele bekutshela ukuthi Awu Sotobe. Khamba kahle. Hayi, kancane. Hey, ngathi kushubile kule ndawo ndoda. Usuzwile ukuthi kuthiwa kunomakhelwane ongale nje ngakuthina. Ekuthiwa izolo angazi ukuthi ukinywe isilwane kanjani. Kuthi uthi ICU usikhuluma nje. Hawu. Manje mina ungitshelele ukuthi ngenzeni. Cha mngani wami ungayithathi kabi ngithi ngikuxoxele nje phela ngoba phela umhlali nawo walendaweni ukuthi wazi izinto ezenzeka la. Ngiyazi kona vele hayi awuhlangene ke nale nto hayi awuhlangene ungathi nje wena ngabe uyakusukela wena indoda uyishanga ezulu emini kaBha awuthumelani ngilwane. Hayi ke ungcono ke ngoba uyazi ukuthi angihlangene nje nayo yonke le nto. Nah impela mngani wami. Hayibo. Isikhumbaxa lesi samasangaka uzosenzani ngoba phela uhlala wedwa nje. Hey lalela ke. Yabona ke uhlula umjovo mangabe usuzongena endabeni zami hata sizuzwana kahle. Hayi phela mngani wami angisho kabi. Bengibona nje phela ngoba isigubhu lesi sithanda ukuba sikhudlwana muwedwa. Lalela. Qhubeka nendlela yakho nami ngiqhubeke nendlela yami. Hey uzowenzana amasanga akho. Ikhehla le. Sister! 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 Yes, Ay, vera, sister. Uyambona lo muntu wakho sister? Uyambona lo muntu omlethela sister? Yini mabhiza. Sister. Lo muntu sister ushisa impepho manje lapha endlini ubizwa gogo omkhulu wakho lapha ushisa impepho lapha endlini manje. Ima. Ushisa impepho ngalendlini. Ushashweni. Ushisa impepho sister lapha mangithi ngiyamkhuza usunamalungelo uyarent yena la. Angangihlanyisi. Ushisa impepho lo muntu ngalela sister. Yabona into ngilethela yona ngale. Sami. Hawu nina bonyawo oduma kude nina nithanda umuntu enganithandi ngithi hlanganani ke manje ngiyanifaka kulomuzi lo esengihlala kona manje noma ngirenta nje kodwa lo muzi owethu owenu lo muzi lo ngicela ningigade la ningisingathe ngaso sonke isikhathi Nyawo wenzani la abantu abadala nakuseka kodwa ngiyabuya ngisathenda lo muntu lo onokhayo leminyaka yebo Hawu. Indaba ngahlasela. Wenzani? Hayi sisi uyangiphazamisa la ngisafaka abantu abadala. Ngifaka abantu abadala endlini la angisenhlala. Wake wayizuthi enjalo emqashweni. Hayi sisi angazi phela ukuthi wena ukholelwa kuyini. Mina le ngiyakhona abasali. Ngihamba nabo. Le ngiyakhona nje abasali. Wondoda. Siyarenda la. Manje abantu abadala bafaka la ngaphandle bazorenda nabo. Hayi phela abantu abadala abawumoya. And njoba ngihlala la mina already ya overpay phela ngoba mina ngisebenza night shift. Okusho ukuthi ebusuku angikho la.
ngila emini kuphela. So nje leyo nto ayingabi issue nje lo. Imanyawo kanti nawu nalomqondo ongasile. Yazi bengithi ngibekezelele lo nawu uzongilethela inkinga la ekhaya. Lalela ngicela niyisolve nobabili le ndaba. Angisafuni ukuyingena, anilungise nobabili. Yabona Nyawo. Ngikwazi ke into engizokwenza. Ngeke ukubone. Waza ke into Ngeke ukubone lo. Ngeke ukubone. Faka uphondo sicela ngawo. Ngiyangiphazamisa nje. Hawu, Nkosazana. Sawubona. Unjani? Sikhona. Wazwa muhle yazi ngilo ngifikile nje kule ndawo. Ngiyaqala ngqakubona umuntu osifazana omuhle kanje. Ngiyabonga. Manje kambe ngizodubana igama. Nguthembekile igama lami bhuti wami. Oh hayi ke mina nguSibiya uSotobe nawo nje umuzi wami lo engawuthenga cash ngemali zami Ngiyajabula ukwazi. Uyazi kodwa ke indlela omuhle ngayo ngiyabuka nje ukuthi hayi phela wena ulolu hlobo lophuthe ngiludla namasi ngiyabuka nje ukuthi lo khari ngucophoza nesikwa mangase nje mina nawe sithandana hayi ngeke ngisho ukuthakatha Thakatha. No sengisholo ukuthi ngayeka ngisho ukuthandaza angithi ngithandaza ukuthola intokazi ngawo hayi sengiyakuzwa ke manje Sibi ave ngajabula nje ukuba nenamba yakho yeah 072 55 izwe nje nenamba enhle njengawe ngiyabonga 82 51 hayi ngiyabonga kakhulu Thembekile yes Sibiya hawu sengizolindela ucingo lakho khuleka Sisi wenzani? Ngenzani? Sisi umdala ngakuzwamba uma namadoda emva kwendlu uthi uyamazi lo muntu omena ukuthi ubani? Hawu uSibiya lo oyilungele kangaka Nkosi yami bhutwana Oyilungele? Sisi ukhulumisa ukuthi awumazi. USibiya besihlala naye eMarikana eMjondolo inkunzi malanga yomthakathi uthakathe emini kaBha. Bhutwana ukuthi ngikuhlalise la endaweni yami akusho ukuthi fanele ngidecide ukuthi ubani noma ubani engakhulumi naye. Sisi lento ayikho ngokuthi ungihlalisele la uyazi mina ukuthi hayi ngoba ngibambile la ngenzela ukuthi mawuphinde ungifonela engenzeki le nto ama miss call. Sisi la ngizama ukusave impilo yakho. Lo muntu udangerous sisi ngiyamazi besihlala naye eMarikana umuthakathi wenkunzi malanga. Ngicela uphume. Hello? hayi Nkosazana mina uSibiya bengithi ngizwe nje ukuthi ifoni number yakhe iyasebenza yini Sibiya iyasebenza right Sibiya angazi mhlawumbe noma ngikhambela phambilini benginesifiso ukuthi mhlawumbe ngize lapha endlini yakhe isikhashana nje hayi akunankinga nje akunankinga yazi mina nawe sicabanga ngendlela efanayo akunankinga nje ungeza nje uvakashe later ke then hayi ke ake ngithi nje see you later sure okay danko Sisi uyakula lekhanda. Usufuna ukumvakashela uqeda kumbona manje? Bhutwana ngicela ungidedele. Yazi kodwa ngibuthi qo ngebhodo ekhanda. Hayi bawenzani ngizokuxosha la. Ngizongisanganisa wena. Yini ngizokuxosha uhambe kwala egcikeni lami. Uma uzongilawula ngerelationship nempilo yami ngizokhathala. Cha ungangixosha angikulawuli sisi kodwa lo muntu ayifaka kuyena mntaka ma uzofa sisi. Ngicela uphuma endabeni zami. Hlula umjovo. Nenkani naye ingane kamawe bantu. Ayifuna ngifonela uNtsele azongilekelela la inkinga le. Hey maphezu yini izinto zami la ngifuna ukubuya njengoba ngishiye ezinjalo okay Wena ngijwayela kabi wena. Uzothi ngisela mina. ngayithinti into zami nonyaka nyaka izinto zami ngifuna ukubuya njengoba ngishiye ezinjalo Yabo lo. Ngijwayela kabi wena. Lokho kumele ngibe izinto ebhlungu kabi. La angazi lo. UBZ noma Bizor.
Dola baba. Ngibona ngamehla. Hayibo. Sotobe, ungilandelele futhi sula nawe. Hayi nyawo ngeke phela ungathi mina ngilandele wena kube kuwena olandele mina ubekwa yini la Ngithola umsebenzi sengihlala ngala ngisebenzela khona la ngaphesheya. oh manje awudelanga ukungisikaza ngezulu usubona ukuthi awuzoqhubeka la Sotobe, kwakuyi flashlight yefoni yasasithatha isithombe lapho wabona nje nawe. Kanti uthuko olwani Sotobe? lalela-ke uqhubeke nendlela yakho anginendaba ukuthi uyapi namhlanje nje usuku olu-right kumina angifuni ukulonginakana nezinto zakho hamba ngama-positive vibes namhlanje hhayi le nto yakho Kuwe mami, sawazi izinto ezipositive wena Sotobe. Phuza i-rebooster nemail. Uthi omakhelwane bazolala nje namhlanje. Hey madoda. Bafo. Hey, usithembekile ngathi uyaphuma esandleni la. Wethela usithembekile bafo manje. Hey, yabona bafo. Usibiya apparently naye usehlala ngala. Usithembekile, usefuna ukujola noSibiya ke manje. Hayibo, usibuye ufunani manje zalo lapho? Hey bafi indabende. Umshana wakhe ngathi uthenga umuzi la kamakhelwane manje usezogada la sesomakhelwane again futhi. Manje lokho kusisi ngiyakukhuza ngale ndoda kuzwa kufuna ukujola nayo ngenkani. Kulungile bafo khululeka. Vele athi sinenkinga ngala umasipala uyasixosha. Ngizoza njengalapho bafo ngithi ukuhlala nje insukwana ngithi ukuzumisa zalo khululeka nje. Hayi kulungile bafo mhlawumbe uzokuzwa wena mase ufikile ukhulume naye into ezoba nesiqi ngoba mina hayi ngathi akangihloniphi. Hayi khululeka zalo ngiyeza. Hayi danti mfowethu. Hey akuzwa lokho. Singiyikheni ikheke uSibiya ayifike ithethaqa. Zomela ayifice ihlangene. This is the type of weed I'm smoking. usithando sami eyi kwavele wathi dwi eyi yasho nje ukuthi umuntu kade ayigcina lento Ngempela angitsheleke lapho uyizwe njani? hayi yibe imnandi umlilo Ngitshelwe ngimnandi. Uzomasa ngizama. emaka wazi ngani ukuthi uma wakho naye we-delicious Phela ekhaya sithando sami sizalwa siba 6. Sonke salo baba oyedwa. Shiyana ngonyaka okusho ukuthi uma nobaba belokhu bebuyelela kanje. Usumnandi kakhulu mama. uma ukuthi lento kanti noma wakho shuthi kahle hle isuka leyo kugogo wakho shuthi yena ugogo i-original version Engathi uyazi umkhulu wayengaya ngisho egoli angithi uyakhumbula abanye babebhungukele egoli wami umkhulu wazashonela ekhaya ngenxa ukuthi hayi simnandi kakhulu esikagogo wami. hayi ngezwe kahle lalela ngihlebela ngithi wena uthenti mnandi yaphinda ubuyeke ntamba apha ngizophinda Ngizophelela hayi wamubi wena ufana
ayikho into ekhona njengokuba mombe. Umampinda. Ngale ndlela Awungena. Umthetho wakho yinto yenza impisi nyakwecela wena ubhebi lokushaya uzamthilile endlini. Sibe. Masithakatha sonke. Kodwa mase wenza ukweqa lokwenzayo ugeqa wedwa. And futhi ngikuzwile ukuthi kumnandi. Awu manje ngisakweca mina lonto kudala ukuthi ungiphazamise lokho. Cha, Sibe. Kade akubona ukuthi wena uyangizwa. And futhi uyakhohlwa ukuthi nalamandla okuthakatha wathola ngani. Bengincokola nje. Bengincokola nje Mantindane ngizokuthengela amasi omunye noma u10 liter ke kuloko. Ayikhohlwa lokho akufune masi. Into angisiza ngayo. Hambe utshela le ntombazane yakho ukuthi nami usacela ukuyigweqa. Yenze lento yakhe yenza lethi. Futhi ngikuzwelise kubunandi. Hawu. Sengaze kube yona ufuna ngikutholele enyaka omncane. Hayi bosibika. If ukwenze kanjalo, wazi ukuthi khona kuzokwenzakala. maye we wamubi wena ufana